ungilethela nje ungijwayela nje lokho ungithatha bengamele ungilethela wena bekumele into ungibuze bekumele ungibuze ungathi ngijwayela ngijwayela uzobona siyahamba siyaphuma vele sobabili uzobona ukukhombisa abantu obazi kahle ufika udla amadoda abantu vele ngivile imnandi ngivile vele ungijwayela kabi futhi ngisho noma nginganyami nje mayiba nenkinga. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuphi na kuBlack Fair khona lobukiso. Igama lami nginguStufuza la ngamandla Zulu. Le show lesibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisi wami ela eceleni kwami ngiqonda kabanzi ukuthi khona into entsha angase understand kuperson athandana naye esoyizwa kungesikhathi singanani. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabalo hle naye? uMadlamini. Oh okay. Asho ukuthi uMadlamini mina bayangithanda because angazi wesingaka uMadlamini osengivakashelile kuona wonke amasho engikwenzayo. Sho ukuthi nigcwele and nihlezi nineyinkinga. Thandazani bafetha ikenye indlela. Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngihlala eKhonopi. Mama flatini eRing 4. Oh okay. So ukhulele khona vele? Cha ngikhulele eBhamshela eNconga. Oh okay. Na kanjani ngiyazi uyakwazi ukusina ingoma? Yebo. Masiphuma la uzongifundisa kungesikhathi singanani ngizobe ngiyosina nami kwenye indawo kodwa ke akubalekile kodwa uzongifundisa ngisho. Ayikho inkinga. Mana ke awungitsheleke ukhule umntwana onjani esikolweni ngasekhaya isekhaya emndenini wakho bakwazi wena umntwana onjani? Ekhaya ngaziwa ngumntwana othuli onomoya ophansi angikuthanda ukukhuluma nangasekhaya kuyazi ukuthi ngiyahlonipha umuntu omdala ngiyamazi. Esikoleni ngikhule ngumntwana ofana nabanye ngihlakaniphile lapho nalapho. Yebo. Yindaba ungathanda ukukhuluma? Mangase kuthiwa uyaqondana ukuthi ugamele esithenjini uyokwenza njani ungafuni ukukhuluma because isithenjini kuyakhulunywa hayi kancane. Angazi ukukhuluma nje kodwa angikuthandi because maye ngakhuluma once ngaphatheka kabi ngidedela isandla. Uyathandaza kodwa? Yebo. Sazi. So yini ke lento entsha ongase understand ngoperson othandana naye and iqalise ukwenzeka nini and nahlangana nini nina? Oh okay, so mina nomuntu engithandana naye sihlangane mhla 17 March kulonyaka. Okay. Yebo sihlangana esikoleni eNanda Seminary. Oh. Yebo. Into eyenza ukuthi ngingasamqondi kahle ukuthi kulezi insuku useyangiziba usenakho ukuthi angibluthike abuka ama status wami angangiphenduli. Okay. Benginakho ukusola ukuthi kushuthi khona into ayenzayo eceleni because kuyaqala ukwenzeka kanje ubengakazi ayenze lento ayenzayo before. Oh okay. Mhlambe mawuthi uyambuza uthini? Ubengakazi asho lutho ubethi nje ukuthi ubusy into zakubo ekhaya baneyinkinga ngase ngayitshela ukuthi shuthi ngoba beneyinkinga athi ngimnikeze isikhathi. Oh okay. Yebo. Lo muntu lo uhlangane naye uhlambe ukushiya ngeminyaka emingakanani? Ngishiya ngeminyaka emibili. Oh so nicishe ningane kahle. Yebo. Bese ni kusukela nje nisanda kuhlangana naye bese nenze zonke izinto ezenziwa abantu abosebudlelwaneni noma benisaqhuba ubungane kube nje le umayijolela nje wangaleso sikhathi bese niyahlukana umunye ekhaya umunye ekhaya Besisaqhube nje umngane. Okay. Kodwa wena uyamthanda? Yebo ngiyamthanda. So umsole ngani ke nobani? Ngimsola noRumza wami khona uRumza engihlala naye. Okay. Ukumsola ngaphansi esikolweni? Yebo hlala phansi esikoleni. Ukumsola kwami ngaqala ukusola ngokuthi ngangimtshelile ukuthi ngiyahamba ngiyagoduka ngekhaya ngeke ngize ngibe khona for isikhathi singakanani. Umuntu understandayo washo ukuthi okay kodwa mase ngizwa ngilokho ngithola ama calls ngizwa kuthiwa ukhona laphana uzongifuna endlini kodwa uyazi ukuthi angikho. Afike ngingekho afika ahlale noRumza wami.
Oh, okay. Mhlambe uRumza yena uke wambuza something. Ngike ngazama ukukhuluma naye mangimbuza uthi ayikho into eyenzakalayo usuke nje amefikile usuke efike ngaleso sikhathi nakhona usuke eze kumina afika ngangithola endlini. Okay. So njengoba usinikezile inamba yakhe sike sazama umthinta ukhona njengamanje la studio. So angazi noma wena ukuthi ukulungele nini ukukhuluma naye ubuso. Anginankinga nokukhuluma naye because ngiyafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nomuntu wami. So ngimlanda. Yebo, ayikho inkinga ngamlanda. Ningalwiki because ngiyafa ekhanda yazi manje njengoba sikhuluma nje lingishaya enhlafunweni kabuhlungu kabi. So ngiyacela ningaba ngumsindo nikhulumisane kahle njengabantu abakhulile. Yebo. Ngicela silandela yena. Alright, babukela lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisela njengamanje let's hope ukuthi uzosinikeza lezi impendulo lezi esiyidingayo. So ke asike simuze ukuthi ngabe uzokwazi ukuba neqiniso. Sabona kunjani? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Uma balo hlena Ngomhlongo. Oh, okay, unjomani. Manje manje obaba umkhulu bakuchazela bathini mayelana netshe nokusaba amazolo bathini la? Bathi njomane mase bethini ngetshe nokusaba amazolo. Hayi bathi njomane kaMgabhu wena wabhebhela umthethweni. Okay, now ngiyakuzwa. Usisi yamazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Schooling. Okay. Mhlambe ngabe rooms. Nihlala naye boarding school. Yeah. Imake niphathele kanjani? Kunjani ubudlelwane benu? Niyathandana, niyamakethana, noma niyafunda ndawonye? Nenzisana ama-homework, niyasizana kuma-assignment, nenza njani noba uthu? Siyakwenza konke lokho, angazi mhlawumbe siyamakethana yini. Angazi lezo mlingi lapho. Kodwa nje siyasizana, siyahleka ndawonye nje. Yonke into siyenza ndawonye. Nidla ndawonye futhi? Uma kusuke ngaphekile, ngiphekile mina. Siyadla. Niyaziphekela emadongo? Siyaphekela. Hey, hamba mnyaka. Thina sasiphekelwa ngezikhathi zethu. So, ngicela ungichazele kahle. Ikhona into oyibona ihlukile ngaye muva nje. Njengoba usibenhlezi nendawonye. Hayi, angazi nginothise lutho. Awukho nje engikunayo ukuthi ushintshile. Oh, alright. So njengoba ekucelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo ingoba yena kunokuthile angekho right ngakho muva nje. So ngiyacela umuzo nombuzo akhona ukubuza wena ngicela uphendule ngeqiniso. Ngicela ukukhulumisana naye. Londeka, njengoba ngikubizele ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi wena nomuntu wami nenzanani. Njengoba ngike ngakubuza phambilini wangenza isilima waphika wathi anenzani lutho. Cabanga ukuthi uyakhumbula ngalolu suku lo lengabuya ngale ekhaya ngathi cela ungiboleke ifoni yakho ngifuna ukufonela ifoni yami angazi ukuthi ngishiyile noma ikephi. Ngalolo suku ngathi mangena efonini yakho ngafaka inamba yakhe yavela iseve ngohani. Ngaqonda straight ku-WhatsApp uma ngithi ngiyafika ku-WhatsApp umsendele i-pregnancy test. Ngawathatha lawo ma-message ney'thombe ngakuforwardela kumina ngadelete ngakuwena. Mangimbuza yena wathi akwenzakali lutho phakathi kwakho naye angibuze kuwena. Ingakho-ke namhlanje ngila ngoba ngifuna ungicacisele sisi ukuthi kwenzakala. Wena wasukhethe simufuna ungibuze ungilethe la. Ungibuze la hlala khona. Iyona ndlela phela bengakubuza ngayo ayikho enye indlela nami ebengenza ngayo ngoba ngazama ukubuza wangenza isilima ngazi ukuthi ngifuna nini. Wangambuza-ke yena umuntu wakho lo Mbumbulu omshoyo ukuthi ama-pregnancy test lawo sisendelana wona awani. Anthi ngimbuzile wathi yena ngibuze kuwena. Shuthi nobabili ningenza isilima niyangithuma nobabili. Hayi-ke shuthi phela i-pregnancy test oyibonile i-pregnancy test le angithi vele iyani angithi ikhombisa wona ukuthi umuntu usuke ekhulelwe. Londeka umuntu usuke ekhulelwe. Ngisendela ukuthi abone ukuthi ngikhulelwe. Manje mina uthi kuyo yonke-ke le nto-ke angimise kanjani cause uyazi ukuthi indoda yami le. Ukwazi kahle kamhlophe lo. Yona indoda yakho bingazi ukuthi mina ngurumza wakho. Yize noma bewazi.
futhi nakhona nje into eyenzeka nje yenzeka kayi kanti sovele sihlaleke nami bengeke ngizimisise indawo phela njobe behleze efika nje ngingekho mina usho ukuthi into eyenzeka kanye leyo ubefika ke nje phela ungekho ngafika athole mina yena walala nawe kanye wakumethi kahle kahle besithandana singalokho ushona lena usho kanjalo besithandana mase ngikhathi lokho ngifihla besithandana awuphendula umbuzo wami uthi wena walala nawe ngosuku lokuqala ngoba yenzeka angizama ukuchazela kona ukuthi manje angisalokho ngikekele ngathi ngikalakala ngithi besithandana manje njengoba usumithi uthi sisimiswe kanjani ke akumele ngabuza mina lokho mina nomuntu akho siyazi ukuthi thina simise kanjani into yethu ukuthi ngitholile ukuthi ubani ukhulelwa wabonana amakhadi ke ku WhatsApp akuyona indaba ayikho into eniyaziyo uzomisa kanjani ke wena ngoba phela ingane yami mina ngiyise ndawo mina ngikusho ukuthi yena ngeke azayondle leyo ngane uzohlulwa yini ngoba phela ingane yakhe angithi wena ukwazi ukunika into mina wayena le mali le azokunika yona uyithatha kumina ukuthi uyithatha ifakelwa abazali ukuthi uyithatha mina lena okusala ngithi yafika mina okusala imali ngithi yafika mina ungispoila ngayo imali yakho ungispoila ngayo imali yabazali bakho siyasikhuluphanisa ke mana ungispoila ngayo nje leyo mali yakho umusuku ungekho wena so ke sibona ukuthi mangasamniki le mali ingane yakho le uyamsendela angisendele uzondla ngani inkinga ngokumyeke ngoba uyamthanda uzondla ngani inkinga ngokumniki lento ayifunayo manje wena ujole naye ngoba ucabanga ukuthi mina ngeke ngimiyeke ngoba ngiyamthanda uyamthanda ke usho njalo naye uyangitshela nje ukuthi wena ngeke uzumyeke ayikho leyo nto ingaze musani ukhohlisana nomusali ndikumnika yini angazi phela mhlawumbe usudecide ukuthi uzomnika phela mina sisangifana nawe angisheshanga ngavula wena wavula ngosuku lokuqala sayiphethe ngamnikeza ngakho ahamba abona ukuthi ngconaze kuwena ngoba wena uzomnika ngenza njani ngamnikeza ingane mina leyange naye ifuna la ngaza kwazi ukuyondla kwayi wena ungeke uzukwazi ukuyondla mina ke nginankinga nokuzondla kwayi wena ungeke uzukwazi ukuyondla mina nginankinga nokuzondlela mina bebethola ekhaya bazothola uyondla ngani ngathi kwayi lapho ehlala khona ubuyodla ukudla nawuyabudla uyangiyapheka udla uzodla ngalo ukuthi wena uhamba ngalokho ukuthi ngilethela amakhamereni ngeke uze ukusize ngalutho siswami ngeke uze ukusize ingane ikhona ngeke ize indawo ukuthi ubani uzoyendla ngeza yonke kusale ikhona eyami umntwana kubeka ke ngale ndlela wenza ngayo uzobona noba ithunzo indaba uyangithusa noba angimthusi noba ithunzo hayi angithusi sengishilo ngithi hlukana ke naye ungiphoxile bengikuthemba sihlala nawe ungiphoxile lo ungamthemba kanjani umuntu enhlangane naye esikoleni ngoba umthembe lo muntu bengikuthemba lo nto ngiphoxile ubeka ngithembe ngihlangana nawe mina ukuthi uphoxile mina ngisaphoxabaza wangendaba nawe ukuthi uphoxile ngisaphoxabaza bami ukuthi ngithi ukuthi ngiphoxe wena nje angihlangene nalo nje mina anginendaba so uzola wena kuzophelela khona la hayi shuthi makuthi kuyaphela mina nginakena ukuzona naye ngithwele ingane yamuntu nama ngisena nkinga futhi anginakena nje ukuzona naye mina uzoqhubeka nobudi lo cha ngisaqhubeka usu right ngiyameka uzoqhubeka nobaba ngane yakho ngizoqhubeka naye ngizomyekelana ukuthi ngilethela nje ungijwayela nje lokho ungithatha kancane bengamele ungilethela wena bekumele into ungibuze bekumele ungibuze ungathi ngijwayela uzobona isihamba siyaphuma vele sobabili uzobona abantu obazi kahle ufika udla amadoda abantu vele ngivile imnandi ngivile vele ngijwayela kabi futhi ngisho noma inganyami nje mayiba nenkinga uyifunani ngokuthatha ngikise police station ngizozingane ngizibene amadoda abantu wafunani emnandi yona ukuthi ngathi bengifunani indawo amadoda akho ilethela phela yona obviously buyifuna yona leli khekhe ngayinike ikhekhe ngathi ngayinika nje ngayinika ingane ngayinika ikhekhe ngayinika ingane wena uthi mina ngiqhubeka nawe wena uyameka okusalayo uzobusibona ngomza wakho awindaba ngomza wakho ngaphandle uzophuma ke ngaphandle ngizonibona ngeke ngize ngiphume wena uzophuma futhi ngiphuma ngiyapha uzophuma ngeke ngize ngiyisole ukuthi uthanda indoda yakho uzophuma uzophuma phela awushoshatshele ke ukuthi angithuki uzophuma usoyisidumbu shuthi uzophuma sobabili seyidumbu akufofayo awuyazi phela akufofayo shuthi ko45 hlala sobabili eroom uzophuma usoyisidumbu uyitshele kuthi le ndoda yakho ukuthi ngaphindi ize laphana ezobe ngaselethe kwena ayizilethe kwena endlini khona ukuthi ukhona mina ngihlangene angithi siyayishare indlu yesoba ukuthi ufika bani uba ungafiki wena uhlangene lo manje uzokuba nenkinga ukuthi afike ubaba ngane yakho ekhona
Ngihlangana mina. Awunankinga ne? Anginankinga nalokho. Uze kumina ngithi baba enganyama. Ubaba enganyama uze kumina. Uyohlangana. Manje ngizotshela abantu ukuthi uba kumele angene uba kumele angene. Angithiri mina sibothu seshe. Nami ngeke Nisazokwazi ukuthi uqhubeke nihlale ndaweni? Mina nje njengoba sengithutha nawe ukuthi nje ngokuphuma ngesidumbu. Uyahlala ndaweni. Hayi ushevu sis. Hayi ushevu ngiyasaba. Hayi ngiyasaba isibindi sami. Kodwa ke ngoba uyachaza ukuthi usazoqhubeka noba umntwana wakho kulungisho isiyona into osipha yona leyo fase sibambe ngezandla zombili. And uyaqhubeka uyasho ukuthi usuyahlukana naye. Shuthi yonke into osipha yona ngezandla zombili. Kodwa njengamanje ngicela ukuthi nginganivumeli ukuthi nihambe nonke because uke wachaza ukuthi khona umntwana omncane angazi mina ngathiwa ngiyaqhubeka okwenzakalayo nje inkinga izobhekana nawe sis. Asilweleni umntwana ukuthi akaphile angalimazeki. So ngiyacela bhuti uphume naye So ufila kanjani ke ngafihli ke manje ukuthi ukhulelwe? Ngiphoxekile kakhulu because wayeshila ukuthi uzongilinda kusho ukuthi yena wayekhohlisa mina wayeyazi ukuthi uzohamba yolala noRumza wami. It's just something. Yabona e-high school noma ise-primary usuku nokuthi ngithola uthando lusha and yintsha lento kuwena and ngifuna umuntu engizophelela kuyena impilo yami yonke. Usuke kahle kahle uyikhohle usuke ungaboni lutho. Sakhona impilo after isikole. Sakhona i-university. Sakhona isipani la uzofanele usebenze khona uzamele wena nomndeni wakho. So uyacabanga abantu abaningi usazohlangana nabo okungenzeka ukuthi usazoba semathandweni nabo. So njengoba use-high school njengamanje isiqaleso sempilo yakho ungaziwarish kakhulu, ungazusukume uzosebenzisa imithi no isakhona impilo emva kwesikhathi la kufanele uqede khona isikole. So usazosebenza usazo-university usazohlangana namashisa a-grand a-sharp. So mekuwukuthi bekudala ukuthi kube ubaba wengane yakhe asazi mhlambe nabo babedalelweni siyababongela mekuthi mhlambe futhi bazohlukana ungasizakala futhi ngalokho kube bekudaliwe. Kodwa wena uziphathe kahle njengoba uziphethe kahle ulinde leyo mpilo leyo ezayo emva kokuba uzophuma esikolweni. Uright ngalokho? Yebo. Sharp. So geza inhliziyo kungalokho ungambekeli futhi amagqubu usisi lo. Isakhona impilo emva kwesikole. Akushiwo ukuthi uzoshona mase ufikile ka-matric isakhona impilo. Ne. Sharp. So mbukela lapha ekhaya kuba engazuthi sigcina la njengamanje and asikho happy kusazwela kusasekusha kubuhlungu but akupheleli la. Impilo yinde kabi impilo. Sozohlangana nabantu abagrand abasharp abaloaded abazomthanda ngenhliziyo yakho ngenhliziyo yabo yonke bethanda yena mhlambe ongenze ukuthi wabusiswa ngabo asazi but ke mina ngikusho ukuthi ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye.